ingoma 141 abangazazi lezi zindawo njobe seshilo umphathi wohlelo singumfundisi uNtuli endabeni zaseGoli namaphethelo. Amen. Ngithunywa kumsebenzi wokuxaya nabantwana basesiphakameni ukuba ngikhulume indaba yethu. Bantwana bokukholwa silapha ke siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ngaphansi kobuholi bukaBaba uMelusi umfundisi uMpanza nomfundisikazi okhona phakathi kwethu. Amen. Siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Akuzona ibongo lezo esiyibiza ngazo, kodwa kuyigama leli esakunikwa izulu eliyisenzo. Amen. Ngicacisa lokho bantwana bokukholwa ngoba imvama abantu bevula amabandla baye be-check igama elizoba i-marketing enhle mhlawumbe kubantu, kodwa lapha kuzange kwaba njalo bantwana bokukholwa. Leli gama sakunikwa izulu lathi singamaNazaretha kaNkulunkulu ngokwenza nangakho konke. Amen. Bantwana basephakameni ke njengoba siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu nje, akukho esikucabangayo, asibona abantu abacabangayo. Sihamba ngemanuali yeBhayibheli neyihlabelelo esayibhalwa ngumprofeti Isaiah Shembe. Amen. Asibona abantu abacabangayo, akudingi uma ngilapha ngibe umuntu ohlakaniphile, kudinga uba kube umuntu okhompulayayo noma olandelayo imithetho. Bantu basephakameni ngicacisa lokho ngoba seke bekuningi ukukhuluma ngaphansi okuthinta amaNazaretha. Yingakho ngokugcizelela ukuthi thina lesingamaNazaretha lawa kaNkulunkulu sihamba ngokwencwadi kaNkulunkulu, asicabangi kodwa siyakhompleya kwi-manual. Amen. Zimbili ke bantwana basephakameni iy'thunywa esidondolozela ngazo ukuya kuJehova singamaNazaretha kaNkulunkulu. Sidondolozela ngesithunywa sikaNkulunkulu indodana uYeshua, kodwa ngegama elijwayelekile bethi uJesu. Sidondolozela ngaso ukuya kuNkulunkulu ngoba uyindodana kaNkulunkulu. Siphinde sidondolozele ngomprofeti uIsaiah Shembe omvuselelo wobuNazaretha lapha eMzansi Afrika. Sidondolozela ngalezo y'thunywa abantwana basephakameni, izwi lazo aluweli phansi la kuthina ngoba zithunywa ikaNkulunkulu lezo.
mazi ithi asenze lokho senza lokho esithunywa yizo ngoba ziwudondolo lwethu oluhle lokuthi sifinyelele kuJehova. Asinayo indlela esihamba ngayo uma siya kuJehova ngaphandle kokuthi sidondolozele ngezwi likaJesu. Ngizokubiza kanjalo abantwana bakholwa ukuze sihambe sonke nokuthi sidondoloze ngomprofeti Isaiah Shembe. Izindondolo zethu lezi esihamba ngazo uma siya kuNkulunkulu. Kubalekile abantu basekuphakameni ukuthi sikuveze ukuthi mhla lezi ithunywa kaNkulunkulu ifike emhlabeni zathini kithi. Kungani ziyigugu kithi zombili? Kungani umprofeti Isaiah Shembe eyigugu lethu? Kungani uJesu eyigugu lethu ogama lakhe lokuzalwa nguYeshua? Amen. Indaba endekele kuyixoxa ngelila. Akhona amagama awumhlahlandlela kumuntu othi uyiNazaretha. After mayifika uShembe kulelizwe wayesewakhuluma kubo bonke abantu abathi bangamaNazaretha. Wayesebatshela ukuthi ke ma uyiNazaretha ke nansi imanuali okumele uhambe ngayo ungaphumi kuyo. Asifunde imanuali isihlabelelo samaNazaretha esingamazwi kaShembe ngiyayifundisa ngoba kubalekile ngoba ngifile ukuthi sidondozela lezi ithunywa zombili. Kubalekile amazwi aso iqale ngawo ngaphambili ngingakakhuluma lutho olunye ngoba sidondolozela ngazo kuya kuJehova. Amen. Amen. Wathi uShembe mayifika kuleli Unda mbanga lwenkosi. Ngizofunda umthandazo weSabatha iverse 3 kuya ku4. Mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana. Mayifika uShembe kulelizwe abantwana bakholwa into yokuqala wafika yisho wathi bantu abami mase ngimqoqile senginibeke lapha ngisizeni bantu abami mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana. Igcine imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceki yakhe uMoses. Bese ngigcina yonke imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceki yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ukuze manje imdumise uJehova uThixo wemkhosi bese ukudumisa kwenu kwemukeleka. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akawukuyamukela imithandazo yenu. Uma nike nenza ingozi bantu abami yokuthi ngamdumisi ngemithetho yakhe niyothi noma nithandaza bese imithandazo yenu bisingemukelwa. Akasoze anehlisela izibusiso. Yothi noma nifuna izibusiso aniyekuyithola ngoba nisayigcina ngemithetho yakhe. Hamba nawe. Uma ningayilalela imithetho yakhe niyigcina. Uma nje nike ngayilalela imithetho yakhe nayigcina. Nkosi ibusise ba. Nanso-ke lamazwi abantwana bakholwa awudondolo lwethu siphethe wona yona akhanyisa indlela yethu lapho sihamba khona sidume ngebandla thina elihamba ngomthetho hayi ngoba kukuthanda kwethu kodwa kungamazwi kaShembe wathi mayifika lapho esesiqoqile wasinika lengubo emhlophe wayesethi bantu abami izibusiso zenu wathi bantu abami imithandazo yenu kwemukela kwayo kulele lapha emthethweni kaMose. Ingakho ke siyibandla elihamba ngemithetho yonke uJehova owayilobayo ngenceki yakhe uMose. Amen. Ngifisa ukucatsela ukuthi mase sisemthethweni kaMose engabikho umuntu ozothi manje wasifundela incwadi ezindala wenzani sikunika uShembe lokho. Amen. Kodwa ngithe lezi ithunywa zikaNkulunkulu zombili izona eziwudondolo lwethu ngase ngithi noJesu uludondolo lwethu lokudondolozela masiya kuJehova. Kufanele amagama awasho abe udondolo lwethu sibambe kuwo noma sebethina abantu bomhlaba bethi kunjena sithini indodana kaNkulunkulu yathi. Kumele siwafunde abantwana bakholwa. uMathewu lapha mvalelo ngosifunde Mathewu 5:17 siqale lapha. Yathi mayifika indodana yathini yona ngoba lezi indondolo zombili zikuphila kwethu ziyimpilo yethu. Amen. Incwadi kaMathewu 5:17 kuya ku19. Ningathi ngize ukuzochitha umthetho nabaprofeti. Yathi mayifika indodana kaNkulunkulu phakathi kwethu yayisithi bantu abami mase nginiqoqile senginibeke lapha angizili ukuzothi chithani imithetho yabaprofeti. Angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa. Angizanga abantu abami ukuzochitha kodwa ngizoyigcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashazana sinye somthetho namagama amakhulu kuze ngokuba ngiqinisile ngithi kini
kuyoze kwedlule izulu nomhlaba akukudlula gamana linye nasicashana sinye somthetho ngake ngababuza eJimistini ngathi usedluleni izulu nomhlaba bathi alikedluli ngoba bengitshela ngegospel ethi abasaphili phansi komthetho ngathi kodwa indodana yathi kuyoze kwedlula izulu nomhlaba akukudlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke hamba nayo baba. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emncinyane. Ngakho-ke makukhona ingozi bantu abami oyedwa yenu equmthetho wodwa kule mithetho emincinyane kuyoba njani? Afundise abantu kanjalo. Bese vula ibandla lomuntu bese efundisa abantu kanjalo. Uyawuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Uthi indodana uJesu uyoba mncane lo muntu embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise. Kothi makuqhamuka omunye eyigcina bese eyifundisa. Lowo uyawuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Ngichaza lokho abantwana bakholwa ukuthi lezi lamazwi lawa kuthina amaNazaretha kaNkulunkulu awudondolo lwethu esihamba ngalo ngoba ithe uShembe mayifika wathi gcina nomthetho kaMose ukuze nithole izibusiso nemthandazo yemukele indodana naye ibivela ishilo ngoba izithunywa zikaNkulunkulu ziyenanelana ukuze sibone ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu lokhu ufuna sikhulume okwakukhulunywa ngaphambili. Ingakho sithi-ke uShembe umprofeti kaNkulunkulu ngempela ngoba uthe mayifika wayesehamba lapha khona okuhambe khona indodana. Sikhuluma leyo ndaba ke bantwana bokholwa. Sicacisa lokho. Singakahambi kakhulu ngizofisa ukuthi ngoba kube khona ukukhuluma okuya kube khona ngathi amaNazaretha kaNkulunkulu bethi abanye abantu nina nisindisiwe nina bethi abanye nina anisahlali abanye bethi nina amadlozi amadimoni kukhona ukukhuluma okudlala abantwana bakholwa njengoba size lapha ke sizocacisa into njengaleyo ukuthi simi kanjani kulokho njengebandla kaNkulunkulu utheni uNkulunkulu ngalokho njenge ebandleni lakhe. Akufanele mangimlapha ngibe umuntu ocabangayo akufanele mangimlapha ngibe umuntu ozokhuluma okwakhe funa ngikhuluma incwadi ngikhuluma izwi ngoba uthe mayifika indodana yathi asikhulume izwi ngemthetho kaMose wathi nomprofeti mayifika asikhulume izwi ngomthetho kaMose. Amen. Yilokho abantwana bokholwa ukuthi lokhu kuduma kwethu okungaka sesidume kangaka ukuthi asihlabi sisindisiwe. Ikhuluma kwethu kunjalo abantwana bakholwa kuvele kube inhlamba sithuke kuthiwe abasahlabi laba ungasondeli kubona bese saba abantu behambele kude ukuthi hawu kanti manje asahlabi kufuna ukucaceke namhlanje ukuthi yini singahlabi. Amen. Ngabe ukuthanda kwethu kwahlangana naso isigungu sabefundisi sahamba sayothi hayi sizongasakuthandi thina ukuhlaba noma uNkulunkulu wathini ngoba uthe uYeshua indodana yakhe uJesu wathi ongawugcina umthetho uyoba mncane embusweni wezulu. Akufanele sibe ibandla sisizibandla kaNkulunkulu sibe sengozini ukuthi sibe ngabancane embusweni wezulu. Funde bakwami ukuthi Exodus 22 ivesi lika 20. hamba nayo. Ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kukaJehova yedwa uyawubhujiswa nokubhujiswa. Iphinde babona. Ohlabela abanye oNkulunkulu ngaphandle kaJehova yedwa ngaphandle kukaJehova yedwa uyawubhujiswa nokubhujiswa. Inkosi ibusise. Niyayizwa ke lento ukuthi sihlangana kanjani nawo abantwana bakholwa. Azange sahlala phansi sayisigungu sebandla sathi sithina asikuthanda ukuhlaba inkomo seziyabiza imbuzi seziyabiza kodwa kusho uNkulunkulu wathi ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova yedwa uyobhujiswa nokubhujiswa. Amen. Njengoba silapha nje ukhona nothanda ukubhujiswa balekani ke embhujisweni sibaleke. Ayikho indlela yokubaleka ngaphandle kokuthi sithathele ilizwi elikaJehova libe ukuphila kwethu. Amen. Uthe umfundisi incwadi adlule kuyona wathi lemthetho ibophele entanyeni niyikhulume lapho nilalayo nalapho nivukayo. Senza lokho ke bantwana bakholwa ngoba kufanele masithi siyibandla kaNkulunkulu zibe khona izimpawu zasezulwini ukuthi sihlangana naphi noNkulunkulu sehlukanephi kungabi izibongo njengensizwe egiyayo eyithi ngekhanda lehlimbazo nocelemba kodwa ngeke kwenzeke. Asingayibongi indaba kaNkulunkulu asiyigcine akungabi izibongo. Ngikhuluma indaba ukuthi ke
lento yokuhlaba abantu basephameni esithiwa ngayizwe lonke namhlanje kuthiwa sisindisiwa sisahlabi sihlangane kanjani nayo uJehova othe singahlabi asengmahubo ukuthi mase kwenzekileke wathi ukholiwe wawusugijima uyodla izinto ezinjalo uthini uJehova ngalokho ngoba kufanele sichaze yonke le hamba nemhlanje incwadi yamahubo 106 ivesi lika 28 thini zikaNkulunkulu bazihlanganisa noBhalibhiyori bathi sebekholiwe sebefaka ingubo emhlophe njengami base boyihlanganisa nabantu abakhonza oBhali nazo zonke izithixo zomhlaba basebanjani badla okuhlatshelwe abafileyo base befike bedla inyama ukuthi hayi besikhumbula ugogo besikhumbula umkhulu base bedla lonto sebekholiwe basebenzekani bamcunula ngezenzo zabo wayesethukuthela uNkulunkulu nayizwe lonto mawuhamba udla izinto ehlatshela abafileyo uthi uNkulunkulu uyacasuka kwabhoboka isifo phakathi kwabo mawusucasuke lo uNkulunkulu ungenwa izifo niyayizwa leyo ngisho abantu abakholwa yonke lenhlamba enenizwe ikhulunywa abantu besithuka ngayo kumele nazi ukuthi sithukelani namhlanje ngoba sithe siyibandla likaNkulunkulu funa sibe khona impawu zokuthi leli ibandla likaNkulunkulu ngempela singathi siyibandla likaNkulunkulu kanti sisho nje ngoba sihlale phansi sakhetha igama elihle kunawo wonke nesystem engarejectanga kwenziwa njalo ngokuvula business uyiregister uhambe ukhetha igama elihle amabhele construction ujalifaka khona usalithatha ujabu uthi osomisi construction ujalifaka khona usalithatha akuzange kube njalo wona sefamily saqamba izulu akuloni angijona lomsho akuzona ibongo isenzo masisi ibandla kaNkulunkulu sibandla kaNkulunkulu ngempela amen ngikhuluma ngempawu abantu basefamily zokuthi uma umuntu ethi ngikhonza uNkulunkulu kufanele uboneni kuyena ileyo ndaba abantu basefamily umholi okhulume ngaphambi kwami uveze indaba enkulu wathi asibhuli lapha ngifisa ukuthi ngiyithinte leyo ndawana ukuthi yini singabhuli kusho bani sihlanganeleni bafundisi nathi asiqaleni phansi sicabanga ukuthi sibhule noma singabhuli hayi asingabhuli hayi asibhule ningaphendukeli ifuna leyo ukuthi utheni uNkulunkulu ngalokho incwadi kaLevi 19 ivesi lika 31 hamba nayo ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi uthi uNkulunkulu bantu abami ningisizwe ezweni nasemhlabeni ningalokothi niphendukele kubantu abanamadlozi nabathakathayo ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo ningafuni ukuthi ningcoliswe yibo bayangcolisana kusho uNkulunkulu nginguJehova uNkulunkulu wenu nginguJehova uNkulunkulu wenu Yesu akushuthi isikhungo sabefundisi lithi izokugcina ngikuJehova uNkulunkulu wenu mangabe ke sithi asiyukobhula asihlanganise nento ezikanjalo sisuke sinqaba ngoba uJehova uthe uyakwenyanya lokho sithukizwe lonke abantu abakholwa sithukele izwi likaNkulunkulu sithukela lokho nisithumile ngenhlamba namhlanje ngizoxoxisela abantu balapha ngithe kusendwedwe lapha ngizoxoxela abantu ukuthi sithukelana namhlanje nozwile sithukazi namhlanje ukuthi hawu kanti bathi ukufunda iBhayibheli andisithuka amakhoba edabukisayo asithukele iBhayibheli ngaye ngakujwa ngapha kwamaphumulo befundisi bami ihuje lokufunda iBhayibheli bathukuthela abafundisi bavuka indlobane bathi sikhathele lenkonzo kanti ayisapheli linde lenkonzo ngijabula abantu ngixoxa indaba yakithi ngoba ngibona abantu bekholiwe lithi ngixoxa indaba yakithi kanti ngixoxa indaba yakithi nje abasathandi labo bantu bangivukela abantu abakholwa bathi hayi sikhathele ngisho ukuthi ke ngiyabonga abantwana abakholwa ngoba lapha ngibona amakholwa angikhe ngosi ngiphephile amen ngoba sizohamba ngemanual kuphela abantwana abakholwa amen amen ngikho ndaba ke ukuthi ke uNkulunkulu othe singabhuli abantwana abakholwa ikhona incwadi esho njalo enye ethi nomlozikazana ifunde Deuteronomy 18 asifunde ngoba kubalulekile abantu abakholwa ukuthi sithe siyibandla likaNkulunkulu uthe uJesu mangabe akezile ukuchitha imithetho yabaprofeti uzoyigcwalisa sihlanganiswa yilelo zwi nayo yonke into engikhulumayo noShembe uthe masidumisa uJehova asimkhonze ngemithetho kaMose sihlanganiswa yilokho abantwana abakholwa sifisa kucace kahle ukuthi yini esihlanganisa nalezi incwadi ifunde babona incwadi kaDeuteronomy 18 ivesi lika 9 hamba nayo
Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Mawusufika ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Nizwe kahle leyo. Awuyukufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Aniyukufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Mangafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli akafuneki phakathi kwethu, noma ohlola imihlobo, akafuneki phakathi kwethu, noma owenza imilingo nemlinga siyimukele, noma umlumbi nabalumba asimemukele, noma owenza isiphonzo, nokhosaya asimemukele, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, nothakathaya akekho phakathi kwethu, noma umlozi kazana, nonemlozi okhuluma igubhu asimemukele phakathi kwendlu kaJehova. Ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto, Ngicela indawana, ngicela ukuthi ngokubani lo nalo kanjani qale lapha. ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngoba yilowo nalowo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ukhona othanda basinengiso kuJehova la. Asilungise indlela yethu. Bathi abakholwa lungisa indaba yakho noJesu. Kuna manje. Asibambe ngoba ngibareneka. Ikhona into othe umholi eguqile lapha wayeseyikhuluma wathi asinaye umuntu esingathi ke na uNkulunkulu, wathi asinaso nje isihlahla, wathi asinalutho esingathi uNkulunkulu. Lokho abantwana sekufameni akuhlangananga isigungu sabefundisi sathi asinaye umuntu oNkulunkulu, akuhlangananga ibandla sasesikhethe ukuthi sinaye uNkulunkulu noma sinaye, kodwa kusho uNkulunkulu ngoba ngithe ngivula ukukhuluma siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Uthini uNkulunkulu ngaye? Uthe unabasizi, unabelekeleli, unobani? Ake sifunde incwadi. Incwadi kaIsaiah 43 ivesi lika 10 kuya ku11. Hamba nayo. Ningofakazi bami usho uJehova. Kulo muzo wamaJohana namhlanje nalithi izwi kaNkulunkulu, ningofakazi bami kusho uJehova. Nenceki yami engiyikhethileyo, Ngeke zami engiyikhethileyo ukuba nazi namhlanje. ningethemba, Bese ningethemba. niqonde ukuthi nginguye. Niqonde ukuthi uJehova unguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akayikuba khona. nangasemva kwami akakuba khona. Mina nginguJehova, NginguJehova. ngaphandle kwami akakho umsindisi. Ngaphandle kwami akakho umsindisi. Bantu basePhalamende, niyabona ukuthi akuhlangananga isigungu sakhetha ukuthi sinaye umuntu oNkulunkulu esingambiza ngoNkulunkulu noma uyisekela kaNkulunkulu. Washo uNkulunkulu ukuthi anginaye. Niyayizwa lento ukuthi masithi siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu sisho kanjani? Asibonga bantwana bakholwa. Sisho ngoba siyibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ngempela. Ngikhuluma indaba yokubhula. Sengifisa ukuveza ukuthi ke nje umuntu ephula lapha ebandleni kaNkulunkulu kwenzekani kuye. Umuntu ethanda ukuthi mase ehluphekile esengivela ukuthi bese yobhula ukuthi uNkulunkulu kwenzekani kumuntu onjalo. Ifunde iziKronike. Incwadi yeziKronike zokuqala isahloko 13, isahluko seshumi, ivesi 13 kuya 14. Hamba nayo. Wafa kanjalo uSawuli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova. Lithi iBhayibheli lethu wafa kanjalo uSawula ngesiphambeko sakhe owaphambuka ngaso kuJehova. Wenzani kanti? Ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga. Ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga. Nangokuba kade eyile ukubhula konedlozi. Nangokuba kade yile ukubhula konedlozi. Ukuba abuze kuye. Ukuba abuze kuye. Engabuzanga kuJehova. Ngalokho wambulala, wabuyisela umbuso kuDavide indodana kaJese. Amen. Ngakho uJehova wambulala. Wathi mawuphutha nobukhosi. Wathi endlini yakhe asekuphinde kube khona inkosi. Wakuthema usuhluphekile. Wangabuza kumina Jehova. Wasugijima uyobhula konedlozi. Ngakho wasophinde kube khona inkosi. Wona wasophinde ube inkosi. Ngoba uJehova akafuna abantu ababehluphe ukubhula. Kusho uNkulunkulu bantwana bakho.
ngiyagijima bantwana bakholwa ngiyagijima ngithe akumele ukuthi masi lapha siyibandla likaNkulunkulu bese singayibeki impawu sokuthi masi ibandla likaNkulunkulu kudalwa yini sibuke ngendlela esibuka ngayo akufanele uma umuntu ayichaze ngokuthi kufika abantu lapha abafike bathi bayibandla likaNkulunkulu befaka ingubo ezimhlophe kufanele mangabe silapha sikhuluma indaba kaNkulunkulu zibe khona impawu zokuthi ngempela siyibandla likaNkulunkulu ngoba kufanele sibe yiyona yonke into uNkulunkulu athe umuntu okholiwe uba yiyo. Amen. Ibandla lamaNazaretha ke lidume ngokuthi mali ngena lapha endlini njengoba sihamba nje ngenyawo kuyaye bese ngathi hawu la libandla lisemumva yini abafundisi bakhona bonke besola izicathulo kodwa ungakhonza kanjani ebandleni abantu abesole nje izicathulo nje banoNkulunkulu onjani bengena izicathulo abantu asekuphamela kumele ukuchaze ngoba akufanele sithi sihamba nendaba kaNkulunkulu bese bakhona ukudideka ngoba umuntu uzoyeka ungena ebandleni athi besole izicathulo nje mina ngamaphaya u6 so angikwazi ukungena kubantu abasole izicathulo ngene izicathulo ngabe ngivulele umncane kusho uNkulunkulu ifunde emvangeni wenkosi ekuqaleni ithi uNkulunkulu wathini kuMose. Incwadi kaExodus 3 ngizoyiqala evesini lika4 ngigcine ku5. Uthini uNkulunkulu? uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi Mose wathi ngilapha wayesethi ungasondeli lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Ifisa sihambe sonke. Sihambe kale phansi. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka kwathi uma uMose ebona isihlahla sivutha wayesephambuka ethi ake ngiyobuka eduze lesihlahla ukuthi sivuthiswa yini. uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla kwase kumemeza izwi likaNkulunkulu phakathi esihlahleni wathi Mose wathi ngilapha wayesethi ungasondeli lapha wathi Mose msukusondela lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho wathi Mose khumula izicathulo enyaweni zakho ngoba yini ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele ngoba le ndawo omi kuyo sekukhona mina Jehova kulesi sihlahla le ndawo usumi kuyona manje isingcwele awusakwazi ukuthi mawuza kuyo usukhipha izicathulo hayibo Nkosi. Amen. Niyabona ukuthi le ndawo njengoba singene kuyona nje isingcwele ngoba singene kuyo neyingubo ezingcwele safaka kuyona inkonzo isiyithempeli indawo engcwele ingakho nisibona nje sithe masingena lapha sakhipha izicathulo abantwana bakholwa akhona ukweswela. Ngithi akungabikho into enizosibona siyenza bese kuba sengathi hayi laba bangayifaki izicathulo bese kuba sengathi ungayifaki izicathulo kwahlangana isikhungo sabefundisi sase sithathe isinqumo sihlukaniswe izicathulo uJehova. Amen. Umshado nezicathulo endlini kaNkulunkulu endaweni engcwele uhlukaniswe uJehova akucinanga lapho funde Joshua. Incwadi kaJoshua 5 ivesi lika13. Joshua 5:13. Kwathi uJoshua esengaseJericho waphakamisa amehlo akhe wabona bheka nanzo indoda malungana naye enenkemba yayo ihoshiwe esandleni. Wathi Joshua manje uphakamisa amehlo wabona indoda lapha iphethe inkemba wayesengena ingembe uthi inkosi yami nansi indoda izomgenqa kwasekuthini izwi. uJoshua waya kuyo wathi kuyo wayesefika kule ndoda uvuna thina noma izitha zethu na yathi ulwa nathi noma ungakithi na yathi cha ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova ngifike lapha mina njengesikhulu sebandla likaJehova. uJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini wathi ngezwa lokho uJoshua wayeseyimboza phansi ngobuso ngoba esezwile ukuthi ngikhuluma nesikhulu sebandla likaJehova. wakhuleka wathi kuyo ithini inkosi yami encekwini yayo na wathi uthini inkosi encekwini yakho na. isikhulu sebandla likaJehova sathi kuJoshua isikhulu sebandla likaJehova sase sikhipha instruction yokuqala kuJoshua isosithile naye yathini instruction khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo
ingcwele. ithi ke lencwadi wathi mangabe sikhulu sebandla sikaJehova before sikhulume naye sathi Joshua ngoba usumi lapha sekufike mina sikhulu sasezulwini le ndawo usumi kuyona isingcwele ngakho khipha icathulo zakho einyaweni zakho. Niyabona ukuthi lezi cathulo sikhiphe uJehova. Amen. Njengoba simemeza lapha nje masifaka inkonzo usondele ikhulu zasezulwini zizothamela inkonzo ngakho le ndawo ke asisakwazi ukuthi bese singena nayo ngoba sesizwile ukuthi makufika abangcwele basezulwini instruction abakuniki yona bengakuzange bakucela ukuthi khumula icathulo uqala ngoba le ndawo usumi kuyona mase kufika abasezulwini ibangcwele. Niyakuzwa lokho bantwana bakho. Amen. Sizobahlela phansi siba nensumansuma nenye indaba yokuthi masilapha endaweni kaNkulunkulu bese bakhona ukukhuluma ngikhuluma izinto ngoba ziba zinhlambana ebhekiswa kubantu bakaNkulunkulu bese kuthola abantu bathuka indaba kaNkulunkulu kodwa abachazelwanga ukuthi kungani kwenje. Namhlanje ke akasekho umuntu othi mayebona singamanazaretha kaNkulunkulu singena ethempelini kaJehova sikhumula icathulo bese laba benyawo uyothi laba bomthetho kaJehova. Amen. Ngoba sigcina umthetho kaJehova ngoba siyibandla likaNkulunkulu. So bantu basephakameni konke esikwenzayo yonke inkambo yethu konke ukucabanga kwethu kusemthethweni kaJehova. Abanye basibona ke ukuthi ngobuningi bethu nasemakhanda sikundile abantwana bokukholwa bazothi hayi laba beyihluthu laba befikele ibandla leyihluthu funa siyichaze zonke lezi zinto nakukholwa ngoba zizinto ezibonakala ngamehlo. Umuntu uma echaza nje oqala kuthi kube njani lo muntu akube nesihluthu akube njani. So izinto abantu abayibonayo kumele ichazwe. Asisho ukuthi sithini kodwa sichazela abantu ngathi ukuthi njengoba siyinjena nje kungani sibe nje. Ngoba kufanele mangabe kukhona izingane ezikhulayo mase sibuza ukuthi hawupho manje nikuyekeleni lokhu nikhiphela nicathulo nikwenzelani lokhu nikwenzela bese ngabinazi impendulo kodwa sibe sithi siyibandla kaNkulunkulu ngithe akuzona izibongo kodwa isenzo. Amen. Utheni uNkulunkulu Incwadi kanjani lezi zihluthu incwadi kaLevi 19 ivesi lika 27. hamba nayo. Ani ukudilinga amakhanda ene emaceleni. Uthi uNkulunkulu ningisize abantu abami ningadilingi lamakhanda ene emaceleni. Ungoni isilevu sakho Nalezi levu ngifuna zinjengoba zinjalo ungayithinti. Osingusisi. Ndenye futhi. incwadi Ngoba njengoba ngilapha nje ngithenge umfundisi lokufundisa bami ngiyibona ngikunika uNkulunkulu bantwana bokukholwa kubalekile ngoba sizosibuza izingane ukuthi hawu nina senifika manje nina senifika nithi ngabefundisi nene ihluthu nixobone ngifuna ukuchaza ukuthi sihlangane kanjani nakho konke sikwembethe mhlambe ningubo emhlophe kuzofuna sichaze sihlangane kanjani naye. Hamba nayo. incwadi kaLevi 21 isihloko sayo sithi imithetho yabapristi abafundisi. Hamba nayo. Ivesi eka 5. Hamba nayo. Abakusigega amakhanda abo. Njengoba ngilapha nje bantu basekuphameni sengithenga umfundisi usengibeka uphawu uJehova uthi mntanami ngoba uthi umpriest kaNkulunkulu ungisize mntanami ungaligegi leli khanda lakho. Bangasiphucula isilevu Uthi uJehova mntanami ngoba usuthatha igama leli ngiyacela mntanami ungasithinti isilevu sakho. Bangazigcabe emzimbeni bayawukuba ngcwele kuNkulunkulu wabo. Anginalo uhlanga abantu sekufana emzimbeni wami engilishaya sengimlapha ngoba kusho uNkulunkulu ngichazela abantwana abancane bakulelizwe ukuthi bengathi ukuthi vele kwafika amadoda ezihluthu akhuluma kufika abantu abatshelwe uNkulunkulu yonke into abayiyo. Amen. Ngitheze ibandla kaNkulunkulu. Kufanele ke kungabi izibongo. Kufanele kube inkambo. Uthi mangabe umi lapha uthi umele uNkulunkulu kube nezimpawu ezithi umele uNkulunkulu eshiwo uNkulunkulu must tick the box. Sengivala ngizobhala ngesabatha ngoba kukhona ukudideka nalapho. Athi umlisa abathatha yami ngolesithathu athi lami ngomsombuluko athi lami ngolesine athi lami every day. Niyanikuzwa lokho. Bethi nakuhlale kuyisabatha
kodwa ke sengivala ngifuna ukuzwa ukuthi lamasabatha abantu nawo ayawugcina nombandela oshiwo uNkulunkulu wesabatha. Ngifunde incwadi ezimbili ngivulela inkonzo ngathi uJesu wathi ningagcina nomthetho kuze kwedlule izwi nomhlaba. Ngase ngifunda uShembe ethi asigcina umthetho ukuze imthandazo nje imukelwe. Sihanjiswa yilokho nibona siqoqana nje sihlanganiswa zithunywe embili uJesu noShembe yibona wasifakala esihamba khona. Amen. Ufunde le ethi umbandela wesabatha ukuthi yini okumele uyenze. Mhlambe angazi hayi kodwa sima siyagijima ufunde khona lapho umbandela walo ngoba siye Genesis ngoba isabatha liwumthetho omdala kunayo yonke imithetho kaNkulunkulu laqala gcina uNkulunkulu uGenesis 2 engakabikho amabandla. Mhlawumbe sifunde nayo laqala gcina uNkulunkulu engakabikho amabandla ngoba base isabatha sebelesaba abantu bayabethwese thina bethi hayi isabatha lakwashembe. Namhlanje sifuna ukuzwa ukuthi kani kuphi ibandla lakwashembe mhlawumbe kule dalisi nomhlaba. Incwadi kaGenesis 2 ivesi lika2. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walingcwelisa ngokuba ngalolu suku waphumula emsebenzini yonke ayeyidalile uNkulunkulu wayenza. Nkosi ngibusise. Izwakele abantwana bakho. Ngifuna ukuthi ke labantu abayebethi ke hayi phela sigcine isabatha thina sikhonze kwaShembe nibaphendule nithi isabatha akulonela kwaShembe elika Jehova. Mawuthi ukhonza uJehova uhlangene umunye nesabatha. Amen. Abathi ke ngomsombuluko abathi ngolwesibili nangu umbandela efuna siba ugcina ngi 35. Linombandela onzima. Awugcina ngokuthanda kwakho. Kube kuyimanual ukuthi igcinwa kanjani. Incwadi Exodus 35 ivesi lokuqala kuya kwelesithathu. uMose wabutha yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli wathi kuyo, yilawa amazwi awayalile uJehova ukuba niwenze. Izinsuku eziyisithupha kosetshenzwa umsebenzi. Kepha ngosuku lwesikhombisa kuyawukuba kini usuku olungcwele. Kodwa kini usuku lwesikhombisa kuyoba usuku olungcwele. Lube yisabatha lokuphumula. Libe yisabatha lokuphumula likaJehova. Bonke abenza umsebenzi ngalo bayawubulawa. Bonke abenza umsebenzi ngalo uJehova bayobulawa. Ani ukubasa mlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Ani ukubasa mlilo endlini zenu ngosuku lwesabatha. Siphelile kosibusisa. Niyawuza umbandela. Kuba khona inkinga ke mfundisi wami ebakhona akasifunde lapha ukuthi uJesu yena mhlawumbe eshumayela wayeshumela ngosingaki wayengena emasinagoge nashumayele wayengena ngosingaki wayengena ngomsombuluko noma ngena ngolwesine wayeshumela nini ifunde emvana lenkosi. Incwadi kaLuka 4 ivesi lika 16 hamba nayo ukuthi lo Jesu ke esithe sidondoleza ngaye thina amaNazaretha kanye noShembe yena uJesu wathini. Wafika eNazaretha lapho wayondliwa khona. Wathi mayifika eNazaretha lapho akhuliswa khona kwasebanjani. Wangena esinagogweni ngosuku lwesabatha. Wayesengena esinagogweni naye ngosuku lwesabatha. Njengokwenza kwakhe. Wasukumela ukufunda. Niyalibona isabatha uJehova mhla edala uzulu nomhlaba wafundisa ngewagcina isabatha. Lo Jesu indodana yakhe ithe mayifika yagcina isabatha. Amen. Niyabona ngene la Shembe. Siyavumelana namhlanje. Akube njalo. Isabatha lika Jehova, isabatha lika Jesu, isabatha lika Shembe, ngoba ithunywa zulu ziyananelana. Kuba khona insumaneke. Bathi abanye asilathi isabatha ukuthi nini. Manje ingakho thina lethi isabatha lingalolu suku. Asilazi nini thina isabatha. Kanti ngoba iBhayibheli ikhalende amakhalenda asashintsha kanjani kuba khona ukukhuluma njalo. Asihambe nayo ukuthi ngoba mhla indodana ibethelwa kuzovela ukuthi kwakuhamba kanjani ifunde emvana lenkosi. Incwadi kaLuka 23 ngizoyiqala evesini lika 52. Hamba nayo. Yona yaya kuPilato yacela isidumbu sika Jesu. Induna lena yathi mase ehambile uJesu emhlabeni yayisiya kuPilato yafika yacela isidumbu sika Jesu. Yasehlisa yasisonga ngendwango enhle. Yasisonga ngendwango enhle. Yasibeka ethuneni eliqoshwe edwaleni. Yasibeka ethuneni elaqoshwe edwaleni.
lapho kungakabekwa umuntu khona. lapho ungazange kwabeka umuntu khona. Kwakuwulusuku lokulungiselela isabatha. Kwakuwusuku lolu bantwana bakholwa lokulungiselela isabatha. Lase lizoqala. Isabatha lase lizoqala ume lapho. Lithi iBhayibheli lethu mhla uJesu ebulawa kwakuwusuku lokulungiselelani isabatha. Isabatha lase linjani lase lizoqala. Hawu manje besihlanu ke lo. Lithini? Yini edathi ngolesihlanu? Ingoba njengamakholwa ase South Africa saliqamba lolu gama sathi it's a Good Friday. That means we know ukuthi uJesu wabethelwa ngolesihlanu. So asididekile. Bonke bawazi Good Friday. Kuba ngolesingaka. Kuba ngolesihlanu ngoba yini? Kwabethelwa indodana. Namhlanje kuqhamuka izwe lithi angilazi nisabatha nini, angilazi isabatha nini, ngiyalazi ngolesihlanu, angilazi isabatha, ngiyayazi Sunday. Insomane njani le? Qhubeka nayo. Abesifazane abeza naye bevela eGalile. Namba abesifazane umfundisikazi okhulume ngabo babehamba ngemuva belandela bevela eGalile hamba naye. Balandela balibona ithuna. Bafike balibona ithuna Nokubekwa kwesidumbu sakhe. nokubekwa kwesidumbu sakhe bakubona olesihlanu ungakhohlwa. Base bebuyela emuva. Base behlehla bebuyela emuva. Balungisa amakha namafutha. Base bekhanda amakhani wakahle namafutha. Kepha ngesabatha baphumula. Base kufika isabatha ngakusasa base kuyaphumula. Ngiyayizwa leyo nto. Njengokomthetho iphinde lapho futhi. Kepha ngesabatha baphumula njengokomthetho. Niyeza ukuthi abantu sekuhamba uJesu babesagcina isabatha njengokomthetho. UJesu eshithi angizile uzochitha. Hamba naye siyaqhubeka. Incwadi kaLuka 24 ivesi lokuqala. Kepha ngosuku lokuqala lweviki baphumula ngesabatha njengomthetho. Kodwa ngosuku lokuqala leviki kuntwela ngezansi. hayi qale phansi samsane kahle. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kuntwela ngezansi. Kodwa ngosuku lokuqala leviki manje kade kuphunyulwe ngayizolo. Ngosuku lokuqala leviki manje kusantwele ezansi kusasa ekuseni kwasekwenzekani. Bafika ethuneni bephethe amakha. Base bethuneni manje ngosuku lokuqala leviki. Ababewalungisile. Yebo. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Bafika ke sevukile itshe seliginqiwe inkosi ibusise. Amen. Uba namhlanje ungazi ukuthi isabatha nini. Akasekho ngithi. Ngiyabonga ngoba kokukhona ukukhuluma ukuthi isabatha lomsombuluko, isabatha ngolesihlanu, isabatha ngesonto, isabatha namhlanje ngoba ngithesi ibandla likaNkulunkulu sizoqondisa lokho. Amen. Akufanele bakhona umuntu lapho odidekayo ongazi ukuthi kunini la kunini la kunini la ngoba sikwazi ukuthi sibe ibandla likaNkulunkulu bese ithelo likaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu lingafunyanwa kithi. Ngithe ukuthi singamanazaretha kaNkulunkulu akuzona izibongo kodwa isenzo sihamba lapho uNkulunkulu athi asihambe khona noma siyathanda noma sithandi kodwa indlela yethu ilawulwa uNkulunkulu esimkhonzayo. Amen. Amen. Silawulwa uNkulunkulu asihambi lapho esithanda khona. Ayikho indlela eyezulwini ehamba uthanda wanyazi awe hambala nakuthanda khona ayikindle indlela yezulwini ehamba uthanda khona nakuthanda khona uthanda khona aphutana khona uthanda khona babe balenkosi. Ayikho indlela eyezulwini ehamba lapho uthanda khona. Namhlanje sizosho njalo lapha ezweni la kuphi lapha laseNdwedwe sizothi ayikho indlela eyezulwini ehamba lapho uthanda khona. Njengoba sihamba nje sihamba ngemanual abantu nokholwa eyiBhayibheli nesitalo sikaShembe imfundiso kaYeshua kunguJesu kuphela. Asicabangi ngithe nje ngilapha nje akuma abantu abahlakaniphile lapha kuma abantu abafunda benze. Akumi ihlakaniphi ngoba akukho esikuhlakanipheleyo ngoba iBhayibheli libhalwe phambi kwethu. Nkosi busisize.